Siyakwamukela futhi kwa-Teach Like a Champion Technique Series ukusiza othisha noma abazali ukubuyisa injabulo ekufundeni. Kukhona izindlela eziningi zokuhlela isifundo, kodwa inhloso yokuhlela isifundo yinye, ukuqinisekisa ukuthi abafundi bafundiswa okumele bakufunde kulesosikhathi esinikiwe. Uhlaka oluhle lokuhlela isifundo luzokwenza ucabange ngokucophelela, ngokuthi umfundi ngamunye ufunda ini, uyifunda kanjani, bese ukwazi ukwakha noma ukuhlela izifundo ezizokwenza bonke abafundi basebenze futhi kube izifundo ezibalungele. Isifundo esihleleke kahle siyasiza ngesikhathi sesifundo uqobo, futhi siyinto elula ukukubonisa nokuqinisekisa ukuthi usahleli kobukuhlelile ukuthi uzokufundisa. Ukuze uhlele kahle isifundo, sisebenzisa i-double plan technique. I-double plan technique uhlelo lokwakha izifundo ezigxila kokuthile. I-double plan igxile ekutheni sizuze injongo yesifundo. Ukuzibandakanya, abafundi banikwa amathuba enselelo ekucabangeni kwabo esifundweni sonke, baphinde futhi balungiselele namakhono abo ngokwamukela ngokwethembeka namaphutha abawenzayo. Izitebhisi, ukufunda kwakheka kancane kancane, izitebhisi ngezitebhisi, ukuze ulwazi olusha namakhono kube nesisekelo esiqinile. Kunezigaba ezimbili kule technique. Isigaba sokuqala sesifundo sihlukaniseka izigaba ezine. I do, ngiyenza mina thisha. We do, ngiyenza nabantwana. Do together, abafundi benza kanye kanye. You do, bese umfundi enza ngayedwana. Lokhu kwenzelwa ukuthi abafundi basebenze ngezitebhisi ngezitebhisi, ngokubuka nokulalela, besebenza ngokuzimela, besebenzisa indlela yemvelo yokufunda. Isigaba sesibili sale technique, i-double plan. Kulezi gaba ngasinye ezigabeni ezine zesifundo, cabanga ngokuthi uthisha uzokwenza ini futhi uzoyenza kanjani. Abafundi bazokwenza ini futhi bazoyenza kanjani. Ake sibuke ukusebenza kwe-double plan. I do. Uthisha ungenisa isifundo, achaze, anike izibonelo, abonise futhi abuze nemibuzo. Abafundi bona babe belalele, bebuka, belandela noma banike izimpendulo bengenzi lutho. We do. Khumbula, we do activities. Lesi isigaba sesifundo lapho uthisha engasebenzisa khona abafundi. Uthisha unikeza imiyalelo noma alekelele abafundi ngokubanika imisebenzi futhi ahlole ngokuqhubeka kwesifundo ukuthi bayaqonda na. Ngesikhathi abafundi benikwa imiyalelo, balandela izitebhisi ngezitebhisi emsebenzini abawunikiwe, bakhombise nomsebenzi wabo. Wonke umfundi uzibandakanyile ekusebenzeni. Do together. Abafundi basebenza ngababili noma ngamaqoqo amancane ukulungiselela ikhono. Ngalesikhathi uthisha unika imiyalelo, uyajikeleza, elekelela, ekhuthaza abafundi, futhi uyahlola abheke ukuthi abafundi basiqonda isifundo sonke na. You do. Abafundi manje sebeyakwazi ukusebenza, baqhubeke bese bewuqeda nomsebenzi abawunikwe uthisha. Uthisha uyaqhubeka ejikeleza, aqhubeke ebakhuthaza, ehlola nokuthi bayaqonda na. Uyisebenzisa kanjani i-double plan? U-I, we, you. Qala ngenjongo yesifundo ecacile ukuze wazi kahle isifundo esiphumelele sibukeka kanjani. Yakha-ke i-exit ticket ukuze ubone ukuthi injongo yesifundo uyizuzile na. Ngoba ke manje usuyazazi ukuthi uqonde kuphi, zibuze.
Bazofika kanjani abafundi bami lapho ngiqonde khona? Hlukanisa izigatshana zokufunda khumbula ukuhlela izifundo ngale ndlela kusiza ekutheni sigxile ekufundeni, futhi kusiza nabafundi ukuthi kancane kancane bakhulise ulwazi lwabo namakhono. I-double plan isebenzisa indlela yemvelo yokufunda ukuze kuphumelele noma kuvelele ikhono. Noma ngabe isifundo side noma sifishane, isikhathi sokufunda sisebenziseka kahle. Abafundi bazibandakanya ngokugcwele nangokuqonda okuqukethwe isifundo kuze kube sekupheleni kwaso.